Sithi sijabule sibuye sikhale futhi kuyasiphoxa bafowethu kulamalanga. Rest in peace Ndunankulu wama-Red Nation. Amazwi egcokama elisha lawa wey'ngane zakwethu awabhekise emndenini laphana wakaCele laphana wey'ngane zakwethu emva kokuthi kudlule induna yakhe laphana uSiqunga laphana wey'ngane zakwethu engozini yomgwaqo laphana wey'ngane zakwethu. Kanti namazwi enduduzo alokhu angene njalo laphana wey'ngane zakwethu kubalandeli, ikakhulukazi kubalandeli bakaMthandeni laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela ucinezele subscribe, cinze nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo uma siphosta ividiyo entsha. Yayingenje nhliziyo yami ibanda nje yiqwe na uyazi igazi yaphinde ngingenalwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela abadala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala ngalanda imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalunokhamba indlela zami zaqala zakhanya impilo yami yaqala yacaca ingakho ngibonga idlozi lami manje iguqukile impilo yami nami ingakho ngibonga idlozi lami manje.